ngaphandle kocingo kuthiwa singangeni, but sakumele ukungangeni edampini. Sathi siyabona kuqhamuka amabhunu amathathu nama-security amaningi agqoke izinto ezimnyama bavele bavulela ngenhlamvu. Bathi uma bevulela ngenhlamvu baqale ngama-rubber bullets, bashaya ngama-rubber bullets. Emva kwalokho shuthi sazama ukungena ngomunye upotsho, sangena ngaphakathi. Ayisenza njani? Ayisekhipha ibhamu zangampela, asishange ibhamu zangampela. Athi meshanga isibhamu sangampela kwalimala abantu abawu-3, oyedwa bamshaya ngamadonkipiri wawa wasarenda. Wathi mese sarendile kwaqhamuka omunye wawa ama-security wakhokha isibhamu wamshaya kanje, wamshaya enhliziyweni, washona semtime. Lowo mzimba kuyimanje asiwazi. Omunye usisi abambulele naye asimazi, umzimba sikakawutholi. Sithole umzimba woyedwa esimbonile la bemgqibe khona ngokuthi kuvele amateki akhe. Sasola ukuthi angathi umuntu lo, bathi sithi sihamba wavela umuntu, kanti omunye oyilunga lethu esiphanda naye khona la edampini. Wengenza kwethu lezi-ke iy'ndaba-ke ezibhlungu, kanti abanye bathi-ke kungamampungu ukuthi-ke bavimba amaloli azohlala-ke imfucuza, kanti-ke lesi senzo bona-ke sivusa kokuhlunyezwa ngenxa yebala-ke njengoba bethi badutshulwe ngamabhunu. Abantu abaningi bakhulume kanjena-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Nangomunye uthi-ke kukhona-ke okushaya amanzi la-ke akuvula amacala kuboshwe-ke abantu. Nangomunye uthi-ke kubuhlungu okwenziwa kuthina abantu abamnyama ezweni lethu. Igama-ke lenkampani ligodliwe kodwa-ke libulala abantu noma-ke abantu yabagqiba, kodwa komuntu omnyama noma-ke mebeboshiwe bashutha-ke mihla-ke namalanga zisabalaliswe-ke iy'thombe zabo. Noma-ke kwakunamandiya-ke exhaphaza, kwakuninamandiya exhaphaza-ke nezingane-ke ezikoleni. Wey'ngane zakwethu, mina-ke ngifisa izuvo lakho nombono wakho uthi wena ucabangani-ke ngalolu daba olushiya abantu abaningi bethinteke kakhulu-ke ngalolu daba lokudutshulwa-ke noma ukubulawa kwabantu-ke kuleya ndawo. Mina-ke sengiphuma kanje, wey'ngane zakwethu, ngithi nje ungakhohlwa ukucinezela usubscribe.